leluntu modle Sizodla leluntu lona. walidla waliqeda Hey. walidla yabona bechaza umfundisi ethi ulidla nenyawo zalo Ney'nyawo zakhona. udla konke Udla konke. mawudle konke ngoKristu Hayi, Nkosi yami. ugcwala yena Awu, kodwa Jesu. uJohane ukhuluma ngesibindi Ya, ngoba ugcwele yena ya. mawudle yena Mawudle yena. awuhambi ngemithetho yabantu Awu. mawudle yena Mawudle yena. awuhambi ngemithetho kaSathane Awu, Jesu. mawudle yena Awu, Jesu. sifuna konke okumisayo Mawudle yena. ungamisi ibandla Hey. ungabizi igama lebandla Awu. kodwa ulibiza lincike Mawudle ezwini yena. likaKristu ngoba masidle yena sidle izwi Masidle yena. likaKristu. Hayi, Nkosi yami. Genesis chapter 3 verse 8. Ya. Lithi iBhayibheli kwazwakala ukuhamba kaNkulunkulu ensimini yase-Eden. Khona ezwakele. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu ehamba ensimini yase-Eden, Hey, Nkosi uma yami. ehamba ensimini yase-Eden, Ya. babaleka uAdam benoEva. Bahamba bayombathisa amahlamvu. Ah. Bathi othi uNkulunkulu, "Hey, we Adamu, ubani onitshelileyo Ya, ukuthi ya. nina seninqunu na? Ehhe. Nazenzele izimbatho zenu Ya, ngoba ya. izimbatho zabantu Ay. ziyabuna. Ziyabuna. Imessage ephuma kumuntu ihambe iphinde ibune. Awu, Kodwa awu. kuzwakala uNkulunkulu abagqokisa Hey. isikhumba Hey, semvu. Rubabosa, Abagqokisa ya. isikhumba Hey, semvu. ngethele Lithi bosa. iBhayibheli wabanikeza isikhumba Yo, semvu. yo. Amanye amazwi lento kade Ay, yahlatshwa. ay, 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 Yahlatshwa ay. uGenesis. Ay. Yaqala uJesu wahlatshwa. Awu. Uma kuzolanda umuntu Awu. kunento efanele ihlatshwe. Kumele- Ngibabonile Hey. abanye abantu beqala behlaba Hey. banayo imessage yokuthi makuzolanda umphefumulo kuyahlatshwa Hey. kodwa sesiyahlatshelwa Hey. kathi yamuzwa Hey. uIsaiah 53 na Awu, awu. athi ngubani owakholwayo Maye. yasekuzwileyo ingalo kaJehova Awu. yambulelwe bani Maye. athi yakhula njengehlumela Njengehlumela. phambi kwabakhe athi yakhula njengempande Njengempande. emhlabathini omileyo Ay, ingamiswelwanga ay, ay, lento ay, ay, kaNkulunkulu